Ngiyanibingelela ngane zakwethu, siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenze ubulungiswa ucofa subscribe button kule channel yethu Umgosi. Wey'ngane zakwethu-ke lana-ke uSamukelo Shezi sekuvele ukuthi-ke useshadile-ke nentombi yakhe entsha, zingane zakwethu-ke. Njengoba ayethembisile ukuthi lo wamanje ngizomlobola, lo wamanje ngizomshada zingane zakwethu-ke. Lana-ke ezinkundleni-ke zokuxhumana uke wabhala-ke izolo uSamukelo Shezi oyindodana kaTira, esho ukuthi-ke ubhizi kakhulu namhlanje uzophosta late iy'ngane zakwethu-ke. Lana-ke makuvela-ke kuvela-ke sekuvela izithombe zomshado kanjalo-ke ukukhombisa-ke ukuthi-ke usefasile-ke ifindo-ke ngane zakwethu-ke likasofasilahlane. Lapha-ke uSamukelo Shezi, yena-ke nowakwakhe-ke ngane zakwethu-ke. Mina-ke nawe bengingathanda sihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Kushada uSamukelo Shezi nengoduso yakhe-ke ziy'ngane zakwethu-ke. Hlampe-ke omunye uyabuza ukuthi-ke, hawu uMbali Madosha yena-ke kwenzakalani ngaye-ke ngane zakwethu-ke? Mina-ke nawe bengingathanda sihlangane kwi-comment section ngoba phela naye siyakhumbula ukuthi-ke uMbali Madosha naye unowakhe manje, wakhetha ukuhamba ngenye indlela zingane zakwethu. Kuhlukene-ke imibono-ke ezinkundleni zokuxhumana ukuthi-ke hawu seziwushayile, abanye-ke bayamhalalisela-ke umfana kaTira odume ngelika-DJ Tira. Igama lakhe-ke lo mfana uSamukelo Shezi. Mina nawe masiphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Danko.